Haleluya. Lokho bazalwane ayikho into ebalulekile empilweni njengokuthatha isinqumo. Haleluya. Hayi isinqumo nje kodwa isinqumo esinoNkulunkulu phakathi. Ngoba sithi isinqumo ongasithatha esinoNkulunkulu phakathi siwendele phansi. Asithi isinqumo ongasithatha sithathe noNkulunkulu, uNkulunkulu awendele phansi. Haleluya. Ngoba ngesikhathi unqumo wena uNkulunkulu is with you. Haleluya. He's backing you kule decision oyithathayo. Wathi ngelinye ilanga esekhulumile umprofethi we-Elisha. Wathi ngale ndaba kusukela kusasa ngale ndaba. Wathi sele yoba ibali kanye namaseya amabili. Haleluya. Wathi ngoba lokho indlela induna yangaphola ukuthi lento eshiwo umprofethi kaNkulunkulu ithi ngisho noma uNkulunkulu akakhuluma amafasitela ezibodwa ngeke ziyenzeke leyo nto. Kanti sekuphumile izwi ngesikhathi kuphumile izwi likaNkulunkulu. Ngala khona amadoda awu-4. Haleluya. Amadoda amane anesimo abhekene naso. Kudingakala i-decision lesimo abhekene naso. Lithi iBhayibheli lamadoda amane athi omunye nomunye wamadoda ngiyasibona isimo sethu sinjani, kodwa kunganjani ukuthi sisuke la singene ngaphakathi ngoba uma sifika lapha sisofa. Haleluya. Kahle khona indawo yokufa. Kodwa sithathe isinqumo sokusuka endaweni yokufa. Sithathe isinqumo sokusuka endaweni yokufa. Mhlawumbe basebenzele siphile. Babuzana ukuthi manje bathi iwaphi. Bathiwa singena ngaphakathi. Edolobheni bathiwa no. Lapha ngaphakathi. Unenda ngaphakathi. Sizawufa. Kodwa akasithathe isinqumo sokuthi ngesiye lapha enkaba. La engangenwa khona. La amaSiriya khona phele khona. Bathi la khona khona isinqumo sethu siyongena khona. Kanti uNkulunkulu usakhulumile ngala nomprofethi. uNkulunkulu ushoda ngabantu. Hayi abazothi ngifuna abantu abazohamba ngempela. Inkosi. Abazohamba baye kwi-direction. Yena khona khona isitha sikaNkulunkulu esivimbele yonke into. Lengaba lendaba babhale khona babhale esambeni. Kube khona ukuthi ongenayo, kube khona ukuthi ophumayo. Idlana ithambe. Kodwa kutholakala abantu amadoda amane njawini akalesi athathe isinqumo bathi thina ngabo yila siyakhona, thina ngabo yila siyakhona. Uma sifa siyawufa. Yebo, Jesus. Shina enkaleni bebale choice yodwa yokufa. Kodwa sebenda bathi basabantu besiphile lapha. Lapha lapha khona uNkulunkulu. Lapha yakhona bayakubona ukuthi lethi iBhayibheli bathi babheke ngabo bamele lapha khona ukuthi sometimes one of the decisions as a president but a decision that lasts ukuthi lento abayenzayo kuNkulunkulu phakathi. Ngoba bathatha i-decision kuNkulunkulu phakathi. uNkulunkulu wazimangalisa. Ngoba sithatha isinqumo nje siyibandla sokuthi singene kukhule wena. Amen. uNkulunkulu phakathi nathi. Hayi. Oh my God. Haleluya. Phakathi. Lithi iBhayibheli abasekhaya bazibeze basho bebona bathi uNkulunkulu ubize impi yabasedibitho ukubona nathi ngoba besebenyathela unyathela abantu abawiki beziziki beziy'nqola zama-ashi beza all manner of things. Hallelujah. Abantu abawu-4 Hayi. abantu abawu-4 abangenamandla abay'gulelayo abangenalutho ukuthi bahlobo ngoba bathathe isinqumo. Bathi lesinqumo basithatha khona uNkulunkulu phakathi. Oh my God. The decision nakhona khona uNkulunkulu. There is restoration. Hallelujah. Hayi. Thatha unyawo noNkulunkulu. La othatha khona isinqumo noNkulunkulu. There is a turnaround. Aha.
There is a restoration. There is a miracle. Because khona yena phela. Yazi uNkulunkulu bazalwane ufunani. Ufuna nje umuntu obezomuntu. Ufuna nje umuntu obezomuntu. Ngoba ngelinye ilanga namazulu bakafuna umuntu obezomuntu phakathi emazulwini. Bafuna emazulwini bafuna umuntu othatha isinqumo. Bathuba nofuna lezi imali lemali. Bathuba nofuna le mali. Lithi iBhayibheli uthi uJohane wakhathazeka ebona kungekho response esulwini. A place of hope. Bathu babona kungekho themba. Uthi wasebuki wathi hlathi. Wasekushiwo wathi inomini. Ingonyama yomndeni kaJuda. Hallelujah. Ngesinqumo esithathu. Yathi baba imina ngizokwenza. Imina ngizokwenza ngiye phansi. Jesus. Yona lokho kulahlekile. Izwake lokho esikhuluma uJesu, esikhuluma uJesu. Sizwa esekumefika uthi mina ngizile ukuba ngizofuna bese kusindisa kokulahlekile. Kuyikhonzela uNkulunkulu ukulahleka kwezinto. Kuyikhonzela Hayi. uNkulunkulu ukulahleka komuntu. Kuyamthinta. Kumthinta kakhulu. Uzubone ama-programs abantu abalahlekile okuguleka ukuthi because badingakala. Ngoba umuntu mengekho bazalwane kunesikhalo. Haleluya. Kunesikhalo. Haleluya. Ngokungakhona kwakhe. Sibuyele kule ndaba bazalwane. Lithi iBhayibheli le ndodana le yona ayazi ngesinqumo esithathile. Ithatha isinqumo nje sani sokuthi ufuna ukucela isinkwa nje ekhaya. Ihamba with the in his mind yokuthi into eyideservayo because uyawazi amacala kangakanani. Ideserva nje isinkwa nje kuphela. Ithi iBhayibheli yathi uma ivela uyise wayibona. Lithi iBhayibheli uyise uhleli kwi-direction la eqhamukela khona indodana yakhe. Lithi uma iqhamuka wasumuyise. Hallelujah. Because ubona lo abadelahlekile. My God. Ngiyacabanga ukuthi ubaba wayo for sure ubeyikhulekela indodana yakhe usuku nosuku. Ngoba ukuhlala wakhe kwi-position la ababheka ngakhona it's a sign of hope. Fanele uhlale ngasendaweni enethemba. Uhlale endaweni yethemba. Hallelujah. Ngoba lithi iBhayibheli bonke laba abamethembayo bapha amandla. Laba abamethembayo. Hallelujah. Bazala lithi iBhayibheli ngesikhathi ifika indodana uyise into oqala efika nayo ifika with the guilty attitude. Hallelujah. Lithi baba ngesikhathi ifika kulo before izikhulume lithi baba wayanga wayikabula. Hallelujah. Lithi indodana yasithi baba ngonini phambi kaNkulunkulu kanye naphambi kwakho. Uyasitholela into labazalwane. Sithola ukuthi umuntu uma akona umuntu. Yeah. Kodwa ubona uNkulunkulu. Yo, yes Lord. Usephinda kabili lokhu. Uqale wakusho yedwa. Wathi ngizosuka la ngiye kubaba. Ngifike ngithi baba, hayi uthi khona kuwena eqala. Ngonile uNkulunkulu. Ngase khona naphambi kwakho. My God. Esinye statement leso. Ngeke nje kumayelana nelikilana kodwa ngikho ke lapho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi isho njalo indodana. Lithi baba wase engayiphenduli indodana. Wase eaddressa isimo sendodana. Aha. Ubaba ubuka isimo idisgrace endodaneni. Ubona isimo indodana yakhe ayifanele ibe kuso. Lithi iBhayibheli wathi ubaba Giphani
ingubo enhle kunazo zonke. Take out the best robe. Ewubandekele njalo. Ngoba la ekhaya masifika khona asibuzi ukuthi sivelaphi. Hey. Kodwa samukela ngotha. Siyagqokiswa. Hey. Samukela ngotha. Let's take out the best robe that is in the house. Hallelujah. Lithi wathi kusasho njalo. Wathi khiphani nendandatho. My God. Lithi wathi khiphani kanye namadembandada. Umuntu lo udala. Umuntu lo isimo sakhe ukuthi abheke umuntu masisondelene nengulube uyasicabanga nawe leso simo kuso. Hey Nkosi yami. Lithi iBhayibheli wakalindwa nokuthi agezwe. Ngoba uNkulunkulu masebuyisela umuntu esimeni sakhe, my God. Wakalindwa nokuthi azagezwe because igawula azoyibatha isimboliza i-restoration. Hey. Back to his sonship. Hey. Isimboliza i-restoration ukuthi manje lo Uyabuyiselwa. Nokani uyabuyisela. Hey. Manje noma uyabuyisela fanele simbathise. Jesus. Fanele simbathise. Baba zona nasembatha. Ngisho nasemazulwini bayibhekile. Aha. Ngoba abantu basikuba bathoba ndaba. Abaphethe. Hey. Namazulu ayazi indaba yethu yokubatha kwethu. Ukuthi thina sabantu bokubatha. Hey. My God. Lithi iBhayibheli wakagcina ngokubathisa phela wasemnikeza indandatho. Indandatho is the sign of access and authority. My God. Wabuyiselwa namandla. Hayi. Uyisela konke. Hayi. Uyisela igunya lakho. Hey. Uyisela namandla. Shodo umuntu usebenza namandla lemanje. Uyaziqala uma unikezwa indandatho. Hallelujah. Emndenini leqebile indandatho it was a sign of access to the wealth. Yaiba lo Paul lwefebeli. If mesayina umuntu sayina ngaleyo ndandatho leyo. Hey. Isaba as a credit card. Yes. Yebo. Hayi lenge limit. Lenge na limit. Praise the Lord. Thuma kulo 25,000. Baba lo nikezwa yona baba. Ukunikeza lenge na limit. Because you have to come back. We have to Iblanket. come back. So I have to give you authority yakho. Wena ungazi ukuthi unayo. Hey. Wazophinde futhi wenza into that is very remarkable because isebenzi ibihamba ngenyawo bese kuthi indoda bese indoda ihamba. Aha. So ngamanye amazwi indoda ifika ihamba ngenyawo as a sign of kuba isebenzi kodwa ubaba ubisela back to sonship. I-restoration yathiwa wena you are no longer a servant. You are not a servant. Whether you came here when you come here with the servant's attitude, but me now, as the father, didn't answer. Jesus. We have Masala put in grace. He has restored. Hey. The grace, Umusa, Omumasmane, Restoration. Umusa, never stop deserve. Someone in your Ghana, that's man having a deserving honor, but what you deserve. My God. What will you deserve? Waka krina na papa salwani. Waka ito ka kulukulu. Uma ihamsana. No power, no my spring sego. Ukulukulu agenzi ya spring sego samasi. Banda wa spring sego saskona adi saskona mala. Hey, Nkosi yami. Ukulukulu. Eti. Watana izwe kamana. Zinana ukulukulu maphe. God was together. His precious son to show how much he loves us.
Father. Nojesu waqala ukuthi useyabazi labantu ukuthi labantu abantu bophawu lapha. Abantu bophawu lapha. Uthi behamba uJesu uthi ngizonikeza inkosi. Ovela kuba tuduzi moya. Hallelujah. Everything perfect. Sabe kwakuphawu. Hayi moya. Oh, it's bad. So, my God, He is our deposit. See how I guess no power. But there is a stones, no power whatsoever. Who no power in the woods. My God. Hallelujah. Uthi bekhona into enzakalayo. Muze kancane ungangcwele cha kwenziwa kanje. Hey, Nkosi yami. Usuyithi athaya kwenziwa kanje. With the still small voice. Akadinge With the kumemeza. still small voice. Oh. With the still small voice. Sithola ubaba after eset declare a restoration back to his son. Hey, Nkosi. Sekhipha amazwi akhe esenhlizweni yakhe ubaba. Uthi lo ubefile. But manje usiyaphila. Awubefe kanjani lokho bephila la phezulu? If umuntu engekho kwi-presence kaBaba, he is dead. Ngesikhathi uAdam ekhishwa kwi-presence kaBaba, that was a symbol of a spiritual death. Because umuntu akafe enyameni kodwa umuntu akafe emoyeni. Mongakholwa lokho uAdam uNkulunkulu kuGenesis 2:16-17 wakhuluma ukuthi uma ungase uye kulo muthi ngathi uye yonke kodwa kulo uzakufa nokufa. Endiyethu uAdam wakafa. Ngoba bakufanele ukuthi kuqale kukhulu lawo mase besekhulula phansi. Kodwa uphila 900 and something years. Phezu kwalawo mazwi. Because he was dead spiritually. And then the restoration was needed. Because asikwazi ukuphila without the presence yakhe. Sithola uJesu kuJohn 10:10 ethi ngokuba isela lesi kungangobeka nokubulala nokubhubhisa. Usethi kodwa mina ngifikile ukuthi kube nokuphila futhi ngibe nako ukuchichima. My God. Uyazi bazalwane, khona into eyenziwa uSathane ethi uzama ukupha naye. Manje upha umuntu wezwi. Aha. Umthola kahle esemkhulekweni. Ngoba ngesikhathi sisemkhulekweni manje ngana lo sisibuhle. Ila esibona khona izinto zenzeka empilweni yethu. Afika kuJesu wathi Jesu phendula lamatshe la ukuthi sikho ngokuphilambili. Wathi uJesu kodwa sizophila ngezwi kuphela. Akazophila ngesikho kuphela kodwa ngawo amazwi avela kuNkulunkulu. Wasathu kwesibili khothamela mina lembuso yonke le ngizokunika yona. Lembuso yonke. Ngamanye amazwi kunama shortcut isitha esifika nayo. Kanti uNkulunkulu irestoration yakhe ayina shortcut, inendlela nje eyodwa kuphela. Haleluya. So bazalwane, ngithe mengikhuleka ngaleli izwi le bazalwane, ngathola ukuthi isinqumo usithathayo sikhomba something uNkulunkulu afuna ukwenza empilweni yakho. Jesus. Saka sathatha isinqumo nathi baba, njengoba
sikhonze edrobheni. Sathatha isinqumo, akaze ngishayele le ntombazalane. Sathatha isinqumo ukuthi ngiboneke ndoda ngikhuleka ngayizona. Athi do you remember this decision oyithatha oqala ufika la khonzo khona kuvaliwe. Nginabazalwane, ngihamba ngeimoto, ngimemile nabafundisi. Sathane ethi ngithela ngedlazo emini. Ngabona abafundisi bengibuka. Ngathi asazi ngathi la kuhlele kuvuliwe, but namhlanje ukhiwa wazobafaka ngeketayo. Khona yonke into lapha ngaphakathi, khona keyboard, khona everything. Kwaphoqeleka ukuthi fanele ngithathe i-decision. I-decision kwafanele ngithathe. Kwakufanele ukuthi mhlambe ukuthi hayi bazalwane sibuyele emakhaya. Niyabona la nikuvaliwe, of which it makes sense. But sathatha isinqumo esiwukwadi. Sathi uNkulunkulu uvaliwe la kodwa siyomkhonza. Sashaya imoto zethu, safika sathola indawo enhle eyipaki eBish. Sakhonza khona uNkulunkulu sasaqeda. Kanti angazi ukuthi lesasinqumo lesithathayo. Isinqumo uNkulunkulu enza something okusha ngayo. Uyazi mabona. Safika kasi la sikhonzela khona, sasukile edrobheni sakasi. Besifika kasi sifika nakhona sekukhona abanye abantu. Sathi thina silo. Yakenzeka lento kuthina ngelinye ilanga. So phinde sithatha same decision that we took. Hayi. Lapha sasikhona eBish. Kwasindiswa abantu. Sasuka saya sine-teams na yonke into. Sathi sizothatha lokhu insimbi sithotha ama microphone sizoya emgaqweni. Sizofika sikhonzise khona emgaqweni. Sakhonzise emgaqweni. Kwaphenduka abantu. Hayi, Jesus. Power of decision. Kwaphenduka abantu. Abantu abebengeke beze lapha kasina nesikhona. Kodwa sabathola emgaqweni la abahlala khona. Bamukela uJesu. Wayinkosi njengomsindisi wempilo yakho. Wathi yahamba ngakho. Uyibambe ngakho. Basindiswa manje kunabantu abasindisiwe. Ngesinqumo nje. Esathathu. Angakaqedi. Hayi Nkosi. Baba noma. Sasuka kunendawo esikhonzisa yona eBelethini. Yazi mfana. Kunendawo esikhonzisa yona eBelethini. Nalabazalana ozoni nabasifika nabo. Kunendawo abakhonzisa kuyo. Kuthi ngomhla ka-31 basasida. Sihambe nabo siyekhona emzini wabo eAdams. Khona indawo eseBelethini. Indawo ngiyacabanga ukuthi mawusufika kule ndawo yokuphinde ubuyele kuyona. Uthi ushumayela abantu lapha kwapha. Kunuka imbuzi, imbuzi. Amakhaya babuhlungu amakhaya. Because i-area yakhona angihlambalazi but ngikhuluma iqiniso. Amen. Safona silungiselela ukuthi ngesonto nathi siyokhonza first week of uJanuary. Mesifika sithola imessage ukuthi hayi athatha hawu abazalwane ngoba phela sikhonza khona lapha nayo yonke into yakho kathando wayo impela cha ngathi mina hawu futhi ngithuba livele uNkulunkulu ayenza. Last week started the sonto first week last week saya khona mesifika last week kwasindiswa izangoma ngithi zuthwe nomama wakashele kwasukuba abanye abazalwane abayisindiswe but bana labo bothu bakubaniswe ngehonto kuthiwa lo munye uyena lo bathothisayo endaweni lo munye oze ngaphambili lo wakashele kuthiwa nje asazi ukuthi lo mama uze kanjani ngaphambili bayibeka ngekina ngesonto wathi baba kunobufakazi engizokuthulela bona ngathi uyabona uNkulunkulu njani lento usathane athi ukushaya ngawo wena uthatha isinqumo sokuba noNkulunkulu wenza imanga. Kanjani nje Hey Nkosi yami. lothi bonke laba
abethembayo uNkulunkulu shall do exploit. All those who trust uNkulunkulu shall do exploit. So bazalwane okwethu namhlanje bezosho ukuthi uma khona nje umzalwane oyedwa athi kunesinqumo engifuna usithatha ngisithathe uNkulunkulu Nkosi. futhi asifundishe nokusazi sesikhona sakho uNkulunkulu. Hallelujah. But uNkulunkulu uyasazi sesikhona sithatha ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuma i-decision. But as I was praying ukuthi uNkulunkulu whoever yothatha isinqumo futhi ake benze into extraordinary, asifuni ukuthi azavele. Yes, Lord. Sifuna ukuthi azavele senza enye into extraordinary akangaveli wherever he is or he is. Lesi siqobo sithatha namhlanje. There's a day la umuntu athatha khona i-decision. Uyazi khona umuntu owathi mina the day ngihlangana nobani kwashintsha impilo yami. The day ngithatha isinqumo sokuthi kwashintsha impilo yami. Bilokho nje egameni likaJesu ukuthandaza. Emoyeni wami hlalile kakhulu ukuthi kunabantu efanele bathathe izinqumo serious impilo yabo. Hey, special. Ngoba lezi zinqumo bebathatha. Uba kulindile lapha. Kuneyindandatho lapha. Kunamarofu. Kunezinto uNkulunkulu. Mase kugcina nge-fatted calf. A fatted calf ithole leli elibekwa for special events. For special events. U-Abraham walibeka lelo thole libekele kanti uzofika ingilosi walikhipha abantu for special occasions. Ingakho lithi iBhayibheli ngokuphenduka kwesonto esisodwa lithi izulu liyahloma. Amen. Egameni likaJesu. Bamsacela sibinge nyawo egameni likaJesu.